Ingoma lekhulu ngempela ke ngempela uMajota amadoda shakuna ingoma ethi ngempela ekhuza ngempela ukubulala kwabantu ngempela kwamashu njengoba sazithi ngempela baphelile ngempela abantu ngempela kwamashu ngempela bebulalana bedubulana kwento embi kakhulu le ngoba ikhuziwe abasakazi bekhuzile abaculi ngisho nesilo imbala sihambelile amahosteli sikhuze sithi bafethu uma kukhona ngabonga solinye bafethu hlale phansi sikhulule indaba hayi bafethu ukuthi indaba isiyoxoxa ngebhama bafethu kubi ke lokho sidle emnyama bafethu sixoxa nathi ke sithi phansi bafethu ngebhama ayikhulunywe indaba so imidwe ngempela njengoba ngisho ngempela action point ngempela ngomhla 23 March 2019 igama nkosikhona ufuzo kaMthalane umfanele bongini bongembile phansi andebheni ukatshe lapho ngamakhona siba kakhulu kwesigananda kade ngempela ifunda indaba zokubumbana kwehora le-11 ngempela noma nje nje mali gamanqa uzaphinde abuye azothi nqampuwe injalo nje ngempela ziyafika ngempela nje bese zingempela number 10 siqala ngempela ngayike uAli kwathi mhla number 9 kwaWahubo number 8 kwayinkosi yamagcokama nalo ngempela udaba lithethebeni ngempela nje bangisho ukuthi ngempela sikhuluma ngempela ngodaba olubaluleke kakhulu ngempela sithi ngempela umehluko wothando lwamanje nothando lakudala ukuphi njengamanje kumele kwenzeke ukuthi ngempela ubhale epage lami uthi TWE production usho ngabe ke wena ke uthini umbono wakho WhatsApp wami 079 025 38 24 mangibuya nje ngala engomeni number 7 ngizabe sengifunda ngempela ama SMS akho la emsakazweni omnandi kakhulu uhamba phambili extension point number 7 kichi Number 7. Bashaya mavuvuze, ngingqongqo kulomculo mina
ukuthi ngiyanhlula ngalo mculo lona uma ngasuka ngishonelena ngiphinde ngishonele ubani oyothi cha uma balandele sebevumile mangasuka ngishonelena ngiphinde ngishayelo ubani oyothi cha uma balandele sebevumile uma ngasuka ngishayelo ngiphinde ngishayelo na ubani oyothi cha uma balandele sebevumile Number 6. Izwele kakhulu ngomnene khulu phela ke yokhuzana imfoka mpungosi insizwa le phansi enkandla amadoda awusomuntu ozokhuluma uthi ngempela lensizwa yaqedela ngempela ingoma zebholethi yadika khuluma uthi ngempela ibholethi yadika ladlula ke emhlabeni kusele nje ukuthi aqedele ingoma zizine ngempela ezisele wazi ngempela ukhuzana imfoka mpungosi kwayiqedela kwangezwakala madoda ukuthi lensizwa madoda awusomuntu ozokhuluma ngempela lensizwa inendondo ngempela eziningi ngendlela ezimangalizwa madoda bona ke lensizwa ke ngiyivuma ngempela lensizwa ngiyivuma lensizwa uzokhuluma ngempela lensizwa ngempela iphindwe ngempela yashaya igolide ngensuku nje ezintathu ngo-2018 liyazizwa ngempela ukuthi ngempela kwaba ingqophamlando kone uMaskandi ngempela uhlezi ngempela uyiqophela ngempela umlando nje basazini ngempela so uMaskandi sihamba phambili ushini umuntu ekhala ngempela uyena ke osahamba phambili mesibala ngempela imculo yonke ekhona ngempela kolomthaniya ngempela wadayisa 800,000 copies ngonyaka owodwa okungqophamlando into engakaze yenzeke phuma Maskandi ovuya ngani ukuthi uhamba phambili naluke mangibheka nje umzuzu i13 ushayile ihora le11 13 minutes after 11 o'clock igama kosikole ufuza umthelane sithina ngempela sigijima ngenqina ngempela ingekho kwentokazi intando ngempela manje lesimiza uzobe sathena ngempela hawo madoda intokazi ngempela madoda le phansi madoda kungqolosi madoda udaba ke naluke ngempela ezithebeni ngempela udaba esikhuluma ngalo namhlanje ngempela sikhuluma ngempela ngodaba olubaluleke kakhulu ngempela udaba sithi ngempela ngabe ke ukuphi ngempela umehluko wothando lwamanje nothando lakudala kwathi ke babhalile ngempela la epagini lami ngempela ukuthi ngempela bathini ke ngempela imbono yabo ke abalaleli la ku extension point kuthi E production WhatsApp wami u-079 wabhala ke lo wathi ke igama lami ngumabongi le empangeni uthi ke mina umbono wami uthi olwaqala uthando lwaluneqiniso ngoba umuntu wawukabheki ukuthi unani nokuthi usebenza kanjani nokuthi usebenza kuphi nokuthi banjani kubo uthi ke olamanje uthando sekubhekwa ukuthi unayo ke yini imali nanku ke lo uthi igama lami nguSimpiwe ngwale eXobo uthi umehluko othandweni lamanje nolaqala uthando lakudala
ngalimkhulu luyitshe ngisho ngoba intombi ngisho uyilandela ubuyilandela iminyaka eyevile kwemibili ubuqala ukhulume neqhiza layo noma ke kuthiwa awukho ukegoli la kubanje khona amatoho kodwa ke into yakho ubekubekezelela angamqoni omunye umuntu lokho ngasenziki manje wabhala ke wathi igama lami mina ke nguzodwa wakaweza emqatsheni uthi olaqala lalunenhlonipho nokuthobelana lingathengwa ngemali ubungabheki umuntu ukuthi unjani olamanje ngidula kakhulu ngoba umuntu eweshela ukuqala nje ubheka uthi uhamba ngemoto usebenzaphi udume ngani ubhuti madlisa yini ufuthe kangakanani ephakethini ke wabhala ke lo wathi ke igama lami nguMakhanya nguwale eBhula wathi ke uthando lamanje alisekho ubhale nje kanjalo kuphela ke lo nangu ke lo wathi mina ke ngusibongiseni Mkhwanazi emntubatuwa kankomo kayixoshwa amadoda uthi ke uthando luse uthando nje mfowethu angibonile umehluko edala bese ngathi sekunomehluko lokuqala ukuthi lulusatshwa ihlazo lokuthi uqome omunye umuntu babe isithunzi sabo babesilwela kanti ke olwamanje isithunzi asekho intombazane siqome nje omunye umuntu nje kungamndabaza lutho wabhala ke wathi ke igama lami mina nguThobeka wasempendle itshitshi lasempendla umadoda itshitshi uthi ke uthando la kudala la ubekezelelana kwakungabhekwa ukuthi unani nokuthi ke usebenza phi kanjalo ke ama SMS engwatheke namhlanje ngempela odabeni lethu ngempela sikhuluma ngempela ngokuthi uthando lamanje luhlwe kanjani ngempela nothando lakudala yabona ke iqiniso ngempela elimusula ukuthi ngempela uthando lamanje nolakudala umehluko mukhulu ngendlela esimangaliso ngoba ke ngisho ke sibheka olamanje ngempela isikhathi esiningi intombazane ngempela mawungayiphi imali isiyakushiya uzokhumbula ukuthi ngempela kudala masizwa ngizingane vele siyezwa sixoxelwa abadala ababephila kulezi zikhathi babesho ukuthi ngempela intombi ibimthanda ngempela umuntu noma ke engasebenzi embekezelele isho ukuthi ngempela ngelilanga uyothola umsebenzi noma engekho ibihlala ngempela noma eshela eyinsizwa isho nje ukuthi ngempela nginake unkosikazi wami ngomlinda azabuye lapho futhi ke intombi zakudala noma thiwa usuthandana nentombazane lokho ibikuthatha njengenselelo ithi ke mina ngiyahlule umuntu umuntu ngeke ngize ngimalele ukuthi uthandane nomunye umuntu kanti ke okwamanje yabona intombi zamanje sezinolanga nje isimangaliso qonywa yenye nje intombi isiyakushiya okati ke mangibheka lapha kwenza umshado uqala intombi mesiphuma isiya emendweni seyikhishwa ngembuzi ke akwathi ke akuqinisekise ke lokuthi ngempela umuntu wesifazane mase eyogalela kuyindawo uhlatshelwa imbuzi ogama layo okuthiwa umncamo lembuzi ihlatshwe ntambama mhla ehamba ngakusasa usuke ngempela eyalwa kudala ke untombi yayitshela nje ukuthi mntanami ziningi ingqinamba oyohlabezana nazo emendweni akumele kwenzeke ukuthi ubekezele uqine okanti ke manje ngendlela esewezeka ngayo ayingeke manje nje umzali useke ayitshele nje ingane yakhe ukuthi ke ayi mntanami makunzima ovela ibuye nje yabona nje ukuthi ngempela into yenzeka manje ayikho right siyazi ukuthi ngempela kuqala ngempela mawumakoti ubuvuka kuqala ngaphambi kokuthi kuvuke umamezala wakho umsaba lehlazo ngempela uvuke ekseni umphekele umevula itiye uvuke ekseni awu ezamanje nje usuthule ukuthi nje umakoti usele umele emini ayibafowethu ziningi ngempela izinto ezenzekayo ngempela ngesikhathi samanje ngempela ezirongi ake ngigijime ngempela ngithi nombolo 6 Number 6.
Radio station in the planet. Number 5.
Number 4. uTSD bese dubulana amadoda insizwa le phansi amadoda inkadla ngempela shamnandi ngempela ethi ngempela vela sikubona ngempela bekuna number 5 ngempela ke bekuna number 5 ngempela kubheka ngempela unombolo 6 wethu namhlanje bekuyingiga kamahlalela ngempela shamnandi ngempela ethi ngempela siso makeup ngempela ngimthathe efaka imakeup izolo bese gezile kuseni wantindoda hey yizumba lentombi okade ke ngibheka nje imzuzu ngempela imashumi amabili neshaka minini lishayile ihora leshumi nanye 29 minutes after 11 o'clock magama nje ihora leshumi nanye usigananda ukusekhona ngempela nendaba zokama ihora leshumi nanye emsakazo nomndana kakhulu Actation Bond sisho kamnandi ngempela sithi sigijima ngenqina TE production bojile thukelelo Ngibengele msathu nhlanhla uvuka dlamini lakhe itiye. Sakithi Malinga usingazi you are listening to Extension Point FM live and beyond Mzansi WFC Food for Thought. It's your boy Stensik Major on Extension Point live and beyond on the Major T Groove 12 to 3. Sanibonani you're listening to Uzinhle kwaMbhele uhleleni lami oluthi vuka uzibheke on your favorite radio station Extension Point FM live and beyond Mzansi. Your online radio, the new online radio that makes you happy. Hey, what up? This is Naughty the Freak, and you are listening to Extension Point. all the way from the Blackstone. Aligamenxa ihora leshumi nanye emini kanti ngibingelele mlaleli kokunye sokubheka ngehora leshumi nambili sobe sikubhekela izihloko zobe ebezihamba phambili nebezithi ongqongqoshe wezokuphepha ukugcunyaniswa ukuthuthukiswa komphakathi kwaZulu Natal uSihle Zikalala uthi bazoyikhothi impengeyomile laba abagcoba amalungelo abasebenzi basemaplazini ongqongqoshe wezokuphepha usizakele Nkosi Malibane uthi usezofika sekuyinzakavu ukela ukudlengulwa kuphinde kubulawa izingane eningizimu Afrika kanti ngikhumbuza ukuthi uma ngabe libumbana leli hora ngizobuya ngikukhumbuza ihloko besiyiphethe osukwini lanamuhla. Sibonga kakhulu kunsiza ekade ngempela ifunda ngempela indaba ezogamanxa kwehora leshumi nanye usigananda mfowethu Abode kunjani hayi ngimnandi kakhulu ngimnandi ngiyazi mfowethu ukuthi uyinsizwa le phansi esasikhosita madoda emkhomazi akuyihashe ngempela ngizwe ukuthi ngempela insizwa ngempela eshubile hayi kanti nami ngiyitsizwa ngempela ngaqhathwa nje ngizalwe insizwa lapha mina ngusigananda ngichwanele kaXamodle khwana uXamo ngadliwa la udliwe indoda ntombazana zasemakhuzeni mayihlolo ukhula zibheke ku platform zoshaya amathikithi esitimela kwayesenzala insizwa ke iphathi liyaqhamuka mfowethu ilangidabuka khona ngidabuka lephansi emkhomaza kodwa ukuhlala nje manje ngilapha phansi emfule ngiphuza sengiphuza umngezi mfowethu wazisho kamnandi mfowethu uzakhulula ukuthi umntana baba edala motion intombi ubuyibongela njalo mesizwe nje uthenga ngempela mongenazo ngempela ibongelo hayi ngempela intombi hayi bengaqomi ithi ayibhooting heke hayi ngeke kushuda yona insizwe awuyibongeli mfowethu khona udaba uncane la engifuna ukuthi uphawule ngalo mntaka baba siyazi ukuthi mfowethu insizwa ezisikhombisa zale phansi eSouth madoda ophuze khemesi obahubhe othwasa umbuzeli umkhanyiselwa zihlanganise iqembu lemabhelanyawo leqembu mangaphambuki balihlanganise ngonyaka wa 2017 bathembisa ukuthi bohlangana babe yimbumbu zakhumula ke mntaka baba ukuthi le eThekwini ngempela City Hall ngempela zahlangana zikhathiwe ngempela nezalinge ngempela zoluthukela ngempela kuhlangene kumnandi zathembisa insizwe ukuthi ngeke zihlukane kuthe kuqala unyaka inyoni emhlophe benibahubhe
bathi abasebona ingxenye yeqembu sebeyaphuma uthini ngalokho mntakababa? Ikakhulukazi nje samaciko ngoba nami ngiyaqoqozela kakhulu umaskandi ngiyawuthanda kakhulu ngoba mangiphuma nje la ngo12 ngiyaphuthuma ngiya le kwaZulubovu la senze khona umcimbi omaskandi sameme insizwa uJiva Zimniki esobe sinaye lapha. So ngathi mina nje sabaculi sabamaskandi azazi ukuthi sobani ngoba wesinye isikhathi ukutshela ukuthi uyinkunzi adingeki ngokwazi kwami ingqwele igcotshwa ngokuthi kuyiwe ukuthabela lapha ngenduku. So angiqondi ukuthi njengamanje umaskandi wenzani yini kahle laba benzayo bacabana bavula amaqembu ngamaqembu. So uma ngathi sihlangane samathi seseningizimu Afrika singenza olukhulu ikakhulukazi ngumaskandi. Washaya mntakababa. Okay, udaba kade sikhuluma ngalo ngempela ekanti into kade ngimise yona ngempela ka sibe sekufaka nje lokhu udaba ngempela ekade ngikhuluma ngalo ngiyathemba ukuthi ngempela ulizwile ngempela udaba kade ngikhuluma ngalo la emsakazweni baphawulele abantu imbono yabo ehleke nje basazi ukuthi ngempela abantu abayinganxenye bengawona amanzi mntakababa. Udaba ekade ngikhuluma ngalo ngifisa ukubuza ukuthi mntakababa uthini umbono wakho uthando lamanje nolaqala mehleke kuphi? Emkhulu kakhulu esesibile emhlabeni ka50-50 so njengoba ku50-50 siba nenkinga kakhulu ngoba umuntu usekwazi ukuthi akuthande wena ungakamthandi. So uma benifika nithandana noba belivele seniyathandana already. So angazi bake basho nje esikhathini phambilini bathini batha lapho ngama control phuza ngiphuza umkhomazi ngibaka nebhongole kunjalo nje mntakababa sibe kakhulu la ukuthi uzokuthi libambile ngempela uhlelo kamnandi awusomuntu ngempela igama lakhe unothi khona la etshela umnyama akungempela sekazela bukhoma ngempela ePantown etshela umnyama kwanganana isigodi la sekazela khona kunjalo nje ngempela indaba ye-top 10 emaskandi ngempela ekwezikumbe ngempela ihora le12 ngempela sithakathana sidukuza ngempela sisina ngempela siwa hawu noma ngafa amakhompyutha likicala giya ngempela bothi befika ngempela bebengilandela obekonakele ngempela licela giya manje nje amanje ngigijima ngempela ngithi nje unombola 10 wethu namhlanje ngempela ingoma emnandi kakhulu ngempela suku methode kitchen. Sanibonani yona listening to uzinhle kwaMbhele uhleleni lami oluthi vuka uzibheke on your favorite radio station Extension Point FM live and beyond Mzansi. It's your boy Stensik Major on Extension Point live and beyond on the major T Groove 12 to 3. This song is presented to you by Extension Point. Number 10.